Verse number 18 sizobona ukuthi sizogcina kuphi. Isihloko sakhona sithi qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo. Verse 18, ngokuba anizanga entabeni ephathekayo nesha umlilo nasekufiphaleni nasebumnyameni nasesivunguvungwini nasekukhaleni kwecilongo nasekuzwakaleni kwamazwi abathe ukukuzwa bancenga ukuba kungabe kusakhulunywa izwi kubo, ngokuba bebengenakuthwala lokho abayalwa ngakho ukuthi ngisho nesilwane uma sithinta intaba siyakukhandwa ngamatshe. Yebo, umbono wesabeka kangaka waze wathi uMose, nginovalo olukhulu ngiyathuthumela. 22, kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu, nakumahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika-Abela. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika-Abela. uJesu Kristu uyinkosi. Nginamukela ngalamazwi ukuthi anizanga kumuntu, anizanga ngisho nasentabeni ephathekayo la kuqala kukhulunywa ngentaba le abona uMose kuvutha ilangabi lomlilo esihlahleni sisha singapheli. Kuthiwa anizanga ke nakuleyo ntaba, nakule ntaba lele kwabonakala inkazimulo kaNkulunkulu. uMose wahlala 40 days and 40 nights khona engadli, angazi ke noma wayengaphuzini kodwa wayengadli ngoba wayehlele entabeni ehlezi yedwa laphayana, waze wayala ukuthi kungakhuphukeli isilwane khona, kungakhuphukeli umuntu, kuphela nguye uMose wayenemvume yokuya kuleyo ntaba. Abantu basondezwa kuleyo ntaba, uma bezwa umdumo wezulu besaba, bathi ngcono uNkulunkulu akhulume noMose, uMose alethe umbiko kubantu ukuzishola bona abantu ngenxa ukuthi besaba inkazimulo kaNkulunkulu abayibona kuleyo ntaba. Lana ke lelizwi lithi ke anizanga ke nakuleyo ntaba esabeka ngalolo hlobo, kodwa nize kuJesu uqobo lwakhe, nize kuNkulunkulu uqobo lwakhe, nize ebandleni yabantu amagama abo abhaliwe ezulwini, abantu abaphelelisiwe. Angikusho lokho ukuthi ngithi sengcono kunabanye abantu noma kunamanye amabandla, kodwa yazini ukuthi anizanga kumuntu kodwa nize kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Siyabonga kakhulu. Sengathi ke ngiyalingeka ke baba ngomezulu ukuthi ngithi salusa ufika njalo nje. Usishayela kahle ikeyboard, uqhubeke nje, yonke equipment ikhona, kushoda wena kuphela. So ke vele ufike nje ukhona konke. Uma khona kunye kushodayo usitshele, sizobona ukuthi sohlanganisa ini nani kuze kulunge. Ungakhathazeki nje, sikhona sonke. Ake nginamukela ngalawo mazwi, ngicela sibhala amehlo ke okunamukela.